ngiphinde futhi ngibuye. Kunelinye iphutha elivamise ukwenzeka lenziwa abafowethu. Uthola ukuthi usenze icala emzini wendoda, walala nengane yomuntu, wathatha umntomba, yavele yakhulelwa same time. Mhlawumbe ingane bese ukuthi sibani zama ukuzovela ekhaya uzocela. Njengoba nje sekuka nje ekhaya bezongibulala, angazi ngizoba yini kubaba, angazi ngizoba yini kobhuti, angazi nangima ukuthi ngizoyibuya ngithini le ndaba. So kuhle ukuthi uvele uzovela ekhaya. La efika iphazame khona kubantu abaningi engifuna into beyiqaphele kahle ukuthi mase kwenze leso sigameko letho mhlambe kusenenyanga eyodwa umuntu eyithwele, bekhulume nomuntu abamisene na ukuthi akahlanganisa ukuvela kubo. Abakhongi uma befika kubo kwakhe bavela bengabantu abazocela phezu kwecala yena alaziyo. Iyo yonke lento enza ukuthi izimo zobudlelwane kusasa ibe nenkinga uma kuhamba isikhathi. Asikhohliswa isidalwa. Ngiyazi nje manje kunabantu ababona ngikhuluma inganekwane nje. Isidalwa asikhohliswa. Ukufika kwabakhongi laphana sekukhona umntwana already, sekukhona ingane ezitholelela ikhaya. Bememeze esangweni bethi nina bakosibanibani thina sibani sizocela size ngehlobo esihle. Isiphambene lo nkulunkulu ngoba ithongo liyamangala ukuthi bathi labantu beze ngehlobo esihle kubeni bonile ekhaya balindele ukuthi abakhongi besho ukuthi inje ingene ngentuba yadla amaqanda. Ukuze icace ibheme kusesangweni ngoba abakhongi inkulumo esangweni iyahlukana. Ngenzela ukuthi lento iyaqhubeka iyanda ukuthi abantu befihlela amathongo bese kwenzeka izinto ukuthi sekwenzeka into engafanele, sekahamba siyachitheka isisu uthi umuntu uyamuzwa ethi umuntu awu Nkosi yembono ngafika wangakholiswa ubaba wengane yami, ngakho kuthe sengikhulelisile kwase kuphoqa ukuthi azidlameni indlela ukuthi aphuthuma ekhaya ukuze ekhaya bengaze bebone ukuthi ngikhulelisile. Wasefika ecela ihlobo esihleke kwabangazi ukuthi manje ingoba ezocela ndivele kwase kunecala, kodwa ngebhadi ingane-ke yaphuphuma emva kwenyanga eziwu-3 noma enza. Asikhohlisi isidalwa. Abakhongi kufanele bekhuluma inkulumo igqame isesangweni ukuthi inja ingene ngentuba yadla amaqanda. Kumele bekuveza abakhongi lokho, awulifihleli ithongo ngoba automatically ngale nkathi niqala nakha uthando lwamanga edalweni kuyasuka ke lapho seqala lapho inkinga yokuthi nina nicabanga ukuthi baniphile emhlabeni nje nina ningogalakatshana. Cha, idalwa ugalakatshana. Ngakho awukwazi ukukhohlisa isidalwa ukuthi uzocela ihlobo esihle phezu kwecala. Icala esoselenze kulowa muntu esokusilindele lapha nenkomo kamama, imvuma ekababa, kube inkomo yehlawulo, kube imbuzi yengeza amagceke. Ihlawulo kuhlawulela udwena usuzalisa ingane kubo ngoba kwangumele kuzalisa umuntu oqhoyisiwe, wafika ngehubo la ekhaya edonswa umthimba ekuseni uzofaka leyo ngane leyo ekhaya, uyibika uphinde uphume ohlahlahleni. Behamba nebhokisi, kukhona nabakhongi ngoba awukho umthimba ophuma bengafikanga abakhongi uzothi aliphuma udwendwe. Ingakho kumele ukhiphe inkomo le uhlawula ugeza umuzi womuntu ethukela abantu. Ibulawa ngaphandle kuthiwa isidiki, ayibulawa ngisho ngaphakathi, ibulawela ngaphandle. Bese kuba nembuzo kuthiwa sigeza igceke ke masigeza idaza la ekhaya ukuthi cha umntwana lokho okwenzekile lokho uyiphutha siyasho lezakhulu bese kugezwa ini kuchelwe wonke umuzi. Bese uma ukuthi ubehamba umhlanga kube nembuzi yeyintombi eseceleni engafani nalembuzi okugeza amagceke. Ngakho ke isidiki inkomo le ingeyomama idliwa amadoda ibulawela ngaphandle nti kuyaphoqa ukuthi kube inkomo. Musani ukukhohlisa idalwa. Izingane eziningi ziyolimala zizaleke zibe nemiqondo emincane zibe nokukhubazeka, kanti nina nakhohlisa isidalwa nathi ngizocela ihlobo esihle phezu kwecala. Awukwazi ukuthi uzoba nehlobo esihle ecaleni. Idala ngoba sekuhlela ingane okhalo sesiyazi kunengane. Siyibone ngalesikhathi ingakho isalukazi sasithi mangabe sibone ingane yaso ukuthi qala izalwazi aqala ukuthi mangabe umbandakanye nayo ingasekho emntombini ithi imivunga sekuseni uma uhlapha uhlangana nayo entabeni kuthiwa wena useyona intombi awuntshene iqiniso kwenzakaleni. Kusho isalukazi shentombini ukuthi ka useyona intombi kwenzakaleni ngawe. Siyibona yonke into, siyibona inyathela, siyibuka ukuthi le siyamazi umfana futhi le kade belele nawo bathatha umntombi bayo. Isalukazi qala kanganani ke ithongo ngoba sosihlela umntwana la eswini nje bezizothi uzocela njani ihlobo esihle konini. Uyawazi namakhehla ekhaya la kolinganani. Uyabona ingane eningi ukuthi ngamanye amazwi niyaba babulali nina abantu bathandanayo kodwa nibulala izingane zenu ngesimo sokuthi nina nifihla ihlazo. Sidinwe ke isidalwa nangizocela ihlobo esihle kumene ezalisile kube nenkinga ngane ngoba sithi isono
ithi inkulumo esonosabazi zasehlele ey'nganeni kujeza ingane idlule ingane emhlabeni. Wena ufihlile ukuthi sekonakele vele ngoba nithi nisaba ekhaya kini ukuthi ubaba wakho uzoxabana nawe, ngcono umkhwenyana ezocela ethi ucela ihlobo esihle. Usicela ngani ihlobo esihle kubeni kube kunenkinga? Yini into eyenza ukuthi manje kuzalwa iy'ngane y'khubazeke? Yenye into eyenza ukuthi iy'ngane lezi eniy'zalayo, ngoba wazi drasodinwa kanjani, zibe ngongqimi. Kubonakala le ngane khona kuze kusho ukuthi akaze kube khona umuntu nje, kanti kudini isidalwa esiyisona esivumelana ukuthi le ngane ibe khona emhlabeni. Wena uthi lokho lesihlobo esihle engabe uyakuthi indle ingane ngentombi badla amaqanda uze bekhala abakhongi bezihlise emzini wendoda ngoba bonile. Akukho lapho kuthiwa khona umuntu ucela isihlobo esihle kumene ekhulelisile. Iy'ngane ziyokhubaza, iy'ngane ziyophuphuma, iy'ngane ziyoba ney'nkinga kuze kusho ukuthi la ekhaya akaze kube khona umuntu okhubazekile kuyaqala. Kanti awazi ukuthi uma ngabe ukhuluma le nkulumo sadinwa kangakanani isidalwa, sayishintsha kanjani lento, siyenza kanjani isidalwa. Awukwazi ukufihlela ithongo, awukusoze futhi wakwazi ukufihlela ithongo. Ngiyabonga ithuba.